Kanti besematheni osukwini lanamhlanje izo-ke lezi ezisabalele ezinkundleni zokuxhumana zokwehlukana kwayo-ke lapha umlingisi wakuleli owaziwa ngelika-Natasha Thahane kanye naye-ke lapha umdlali webhola okade engumdlali we-Orlando Pirates osegijima eqembini le-Mamelodi Sundowns uThembinkosi Lorch. Lokhu kuze emveni kokuba lo mlingisi uNatasha Thahane ephoste kwi-story sakhe nakupost ku-Instagram ebecacisa khona ukuthi abusekho ubudlelwana nabo bukamathandana obuphakathi kwakhe nalo mdlali webhola uThembinkosi Lorch, kodwa kule statement abesifakile uphinde wacacisa ukuthi bazoqhubeka babe ngabangani futhi baphinde bacooperate enganeni yabo. Nobese kushiya abantu abaningi bethukile ngoba bekubukeka ngazuthi izinto zihamba kahle phakathi kwabo. Nokubese kuba yindida kakhulu ebantwini abaningi ukuthi akuqala ukubonakala istatimende esifana nalesi lapho khona uNatasha ecacisa ukuthi ubudlelwane babo buphelile, okungenzeka mhlawumbe basuzophinde babuyelane. Kanti nawo umbuko lesilethu TV ungashiyela nje ukuphola kwakho usazise ukuthi uthini ngalolu daba lalezi thandani.